Hey, ngane zakwethu ngibingelela enhla nasezansi kini nonke bafowethu. Ngicela like ungi-like makungenankinga ungilandele. Bafowethu ngicabanga ukuthi niseniwazwile la mahemihemu ngisho kanjalo ngoba amahemihemu. Ngoba ayagijima kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana noma nje aya-trend-a phecelezi. Mayelana nangu-Thembi abambiza unyosi, abanye abamazi kangcono. Lo mjita-ke wadlalela ezimnyama, wasuka kwezimnyama waya kwiMamelodi Sundowns. Wasuka ku-Sundowns-ke waseya le e-Africa-ke njengoba simazi edlala ngaleya-ke e-Afrika njengamanje. Kuney'ndaba-ke ey'velayo ezithi-ke unyoso ney'mpofana kungenzeka simbone kule sizini. Kungenzeka simbone kunyoso njengoba kuthiwa kwi-Chiefs kuney'ngxoxo abay'bambayo naye, yabo unyoso. Kungazi-ke lezo ngxoxo lezo zohamba zifikele kuphi, zifikele kuphi ngoba impela kuyashiwo kuthiwa hhayi iy'mpofana ngathi y'funa ukumbuyisa umfana omdala ekhaya. Zifuna ukumbuyisa umfana omdala ekhaya. Uzokhumbula-ke unyosi ukuthi unyosi uyi-winger ngokwazi kwami, yabo. Unyosi-ke uyi-winger, ngicabanga ukuthi uyi-winger edlala la kudlala khona ophili, yabo. So, olami lithi-ke ukumletha kwakhe unyoso angiphiki uwumdlali osezingeni eliphezulu. Angeke sikuphike lokho, kodwa ngibona mina ukumletha kwakhe unyoso ngeke kusisize kakhulu ngoba uyi-winger, yabo. Makungenzeka ukuthi iy'mpufana ngempela ziyayixoxa le ndaba naye, kuyobe sigagamele kakhulu ngoba uyi-winger. Besifuna unamba 10 thina uma kuthiwa bayaxoxa. So, kulo mfana-ke ebesimfuna thina siyimpofana, hhayi unyoso, yabo. Makuwukuthi-ke mhlampe yiyo-ke i-surprise signing abangafuni ukuyenza njengoba nazi-ke ukuthi unamba 10 kwimpofana akagqokwa, usabekiwe, akekho umuntu owuthathile. Okuyizikomba-ke zokuthi kungenzeka bafuna ukuletha umdlalo ozosithusa ngathi, hhayi bo nayi impofana zenzani manje, yabo. Ngoba phela ujezi namba 10 akathathwanga umuntu. Ngicabanga ukuthi ijezi elikhulu ekumele ngabe liyadlala kule sizini ngoba phela alivalwanga lapha kwi-Chiefs, lisemthethweni ukuthi anyone angaligqoka, yabo. So, ngicabanga ukuthi-ke kunomdlalo abafuna ukumletha, abafuna ukumletha azothatha leli jezi. Iy'nkomba-ke zithi kungenzeka sibone yona-ke umfana omdala unyoso azogijima lapha empofaneni. Hhayi kodwa sebakwenzeka iy'ndaba lezo zifika noma zigcina ziliqiniso mfana omdala, siyakwemukela thina, siyakwemukela ngezandla ezimhlophe, ngezandla ezimhlophe mfana omdala ukuthi nawe-ke ube yingxenye yey'mpofana. Ngicabanga ukuthi abaningi bay'bonile iy'ndaba iy'ngane zakwethu, kodwa-ke ngoba uyazi ukuthi i-social media ibuye idle amampunge, idle amampunge. Ngeke sikuthathe serious ngaleyo ndlela kodwa nje iy'ndaba nje impela ey'threndayo, iy'ngane zakwethu. Asazi-ke sesiyozwa ngokuhamba kwesikhathi. Danko.